Uthi uyise weyintandane, mahluleli wabafelokazi, uNkulunkulu endlini yakhe engcwele. UNkulunkulu bazalwane owuyise weyintandane, umahluleli wabafelokazi. Mhlawumbe uzothi ayi mina ngafelwa, mina ngashiya ubaba wey'ngane, mina ngashiywa ney'ntandane zodwa. Bazalwane, lithi iBhayibheli uwumehluleli wabafelokazi, ney'ntandane uyazazi. Hawu bazalwane, ungumondli wazi iy'ntandane. Mawufika kwaJesu, uJesu uthi mina ngingumondli wey'ntandane. Noma ngabe washiya ubani, noma ngabe impilo yakho yabanzima ekukhuleni kwakho, kodwa ukhona okwazi ukukhulisa umntwana. Yebo, singabaletha emhlabeni sibathwele, kodwa ukhona obazi kangcono. Mondlwe intandane. Mhlawumbe uyakhala, unesililo, anginabazali, anginalutho, ngashiya ubaba abantwana, ngingumfelokazi.